Ngibabingelela abazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Kuseni bazalwane ubaphilo khona lapha endaweni yaKanyamazane. Inkosi umusisise sikule nkonzo ka 21 days okuyinkonzo yokukhuleko njengoba singene kulunyaka. Kunamazwi engithanda ukukhuthaza ngawo la, amazwi angathi ayasinda kakhulu umkhuleko kaJesu. Inkosi yomusa isibusise. Ngicela siwafunde encwadini kaJohane chapter 17. Sofunda ivesi nje libe linye bazalwane mhlawumbe ngenxa yesikhathi. uJesu wakhuluma lezi zinto wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sesifikile, khazimulisa indodana ukuze indodana ikukhazimulise. Ekseni bazalwane noma kulolu suku lwanamhlanje la sibhekene khona nale nkonzo enkulu okuyinkonzo yomkhuleko, ngithi ake sicaphune la sibheke sibone izinto uJesu ayebhekene nazo ngesikhathi ebhekene nokuya esiphambanweni. Lithi izwi lenkosi, uJesu wakhuluma lezi zinto wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini. uJesu noma wayenguNkulunkulu kodwa zange libale ukuthi indaba yomkhuleko yiyona engumanqoba. uJesu kunezinto ayezikhuluma nabafundi bakhe. Uthi lapha ezwini lakhe uJesu esezikhulumile lezi kunezinto uJesu ayezikhulume nabo. Eziningi zalezinto wazikhuluma ngomfanekiso, efanekisa. Kodwa namhlanje uJesu ukhuluma ngomfanekiso ozokwenzeka, into abazoyibona, abazombona uJesu ebethelwe esiphambanweni. Akuwona umfanekiso nje owendluliswayo. La uJesu uveza lenkonzo abhekene nayo yokuthwala izono namacala abantu. Sikule nkonzo sizokhulekela umhlaba wonke nako konke izwe esiphila kulo elibhekene na. Manje sibheka ubunzima bale nkonzo uJesu ayebhekene nayo, ukuthi yayinzima ngendlela emangalisayo, kodwa yayingekho enye indlela ngaphandle kokuthi aye emkhulekweni ayobika kuNkulunkulu ukuthi, Baba, ngikhazimulise kulesi sikhathi. Njengoba isikhathi sifikile ukuba le nkonzo eyayimenyezelwa kaningi uJesu wayekhulumile ngale nkonzo. Kunenkonzo azobhekana nayo, inkonzo yokubethelwa esiphambanweni. Uthi namhlanje angeke ngakhuluma ngomfanekiso, bazobona uJesu esiphambanweni ayothwala, ethwele amacala abantu, athwele izono zabantu. Uye lo Jesu osikhuthazayo endleleni. Bazalwane, sinenkosi eyaba isibonelo. Athi uPaul, ngilingisani bazalwane njengoba nami ngilingisa uKristu. Kristu bazalwane kazange lahlekelwe imandate ayenikezwe yona yokuzothwala izono zabantu, yokuzobuyisa abantu noma babuyisane kanye noNkulunkulu njengoba babesukile endaweni yabo. Ekseni ngizosho njalo ukuthi uNkulunkulu uyafuna sibuyele endaweni yethu la sizokhuleka fazi ukuthi sikhuleka kuNkulunkulu ophendulayo. Waba uNkulunkulu owema naye isiphambano abhekene naso, kodwa wema. Hawu, kunamazwi uJesu awakhipha bese ensimini uthi umphefumulo wami ulusizi kuze kube sekupheleni. Kodwa azange lahlekelwe ukuthi le nkonzo kufanele kuyifeze. Bazalwane, sinale nkonzo yokukhulekela zonke izinto esibhekene nazo njengoba singena kulonyaka. Kuningi okukhona endleleni esidinga ukukhulekela. Asikuthathe okwenziwa uJesu, wabonisa ukuthi le nkonzo yayinzima, yayingelula. Uma namhlanje sizongena kule nkonzo ngendlela uJesu angena ngayo, akuwona umfanekiso lo. Ekukhulekeni kwakho ungakhuleki wangathi uyedlulisa, kodwa ibheke le nkonzo eyenziwa uJesu Kristu ayesiphambanweni nawe. Namhlanje bongakwenza lokho, thatha uJesu aphile empilweni yakho. Ekukhulekeni kwakho sizokhuleka bazalwane. Siyabonga Baba izwi lakho ekuseni, umuhle
umuhle Somandla ngezikhathi zonke. Baba, sinikela konke esandleni sakho, sisangenile kule nkonzo. Hamba nathi Baba wethu ongcwele, hamba nathi insuku zonke Baba, ize iyofinyelela emaphethelweni njengoba uJesu wakhuleka kwazi kwaba usuku lokugcina eyobethelwa khona eyoyifeza le nkonzo. Sisho njalo, hamba nathi uNkulunkulu wethu, sikwazi ukuyifeza ngendlela Moya Oyingcwele ezoletha udumo kuwe egameni likaJesu. Moya Oyingcwele, siyabonga.